impumelelo yomuntu idinga ukuthi umuntu abekezele. Ngaphandle kokubekezela impumelelo yakho inga-challenge noma ngayiphi indlela. Uma ngabe ufuna impumelelo, into ebaluleke edlula yonke into ukubekezela. Ngoba uthi wena udonsa uya phambili, kube kukhona ama forces adonsa towards your opposite direction. So unfortunately impilo enjalo. Uma ngabe wena ugeza uba clean, khona idust eminyango nodaka eminyango nentuli eminyango ezofuna ukungcolisa njengoba uclean. Uma ngabe wena likudonsa idlozi lakho likusaphambili la ufuna ukuyakhona ekudonsa amandla, khona nezimpi, khona nezilwane, khona nosathane, khona nama bad spirit akudonsa to an opposite direction. Ayikho into ekuthiwa izokuthatha ikubeke phambili la ufuna ukuyakhona without a fight. Without a fight, there is no such. Noma kungaqhamukani baba, noma ungathi ufuna ukuba nezilwane ezu100 zikulwele, ngeke zikunqobele lezo lwane zingabanga nayi fight ezoyilwa mase ziyinqoba ukuze nqobe wena. Inkinga makuyilwane zifike ziyinqobe leyo fight mase ziyabuya ke futhi sezizolwa nawe ukuthi enza intando yazo ngoba zikunqobelile. Uthi uthi hayi phela sena ngihlukumeza, senilala nezingane zami, nilala nendoda yami, nilala wonke umuntu, kuthiwe phela sokuphuca lempumelelo esikunikeze yona. Izilwane zibheda lapho, kodwa ayikho into oyoyinqoba ngaphandle kwefight. Uma ngabe ngithi mina umuntu akabe nomakhandakhanda, umakhandakhanda amafutha anamandla asemanzini. Azokwenzani lamafutha? Azokulwela. Okusho ukuthi empilweni yakho kuzoliwa. Kuliwa nani? Nalezi zinto ezivala impilo yakho. Ngenkathi kuliwa nezinto ezivala impilo yakho, nazo zilwa back. Umakhandakhanda ulwa nazo. Ngenhlanhla umakhandakhanda ulwa ebambisene nedlozi lakho ukunqoba lezi zinto ezivala impilo. Uma ngabe ke manje kuliwa, abantu, you need to understand, empilweni abanazi izinto ezifanayo. Khona abantu abahleli nabathakathi ngaphakathi endlini le behlala khona. Khona umuntu owakhelene nomthakathi. Khona umuntu osebenza nomthakathi. Azifani lezi zinto mawuzizwa. Ayifani lezi zinto. Khona umuntu osebenza nomthakathi. Khona umuntu owakhelene nomthakathi. Khona umuntu ohlala nomthakathi. Iyiphi King Bhaka impilo enzima ngempela la. Impilo impi ezoba nzima ukuyinqoba, kodwa izogcina ngotshiwe. Ilo yokuthi uhleli nomthakathi endlini. Ngoba ngisho uphuma uthatha izibi zakho, uyayithatha mhlawumbe uyayishisa, noma uyayithatha uyabona uyifaka etoilet, uyayithatha mhlawumbe kwenza noma yini ngezibi nje zalolela khona. Ukwazi ukuntshontsha ingubo zakho lana, uyayishisa, uyayidabula, uyazigwaza, wenza yonke into, ukwazi ukukulwisa, ukwazi ukuqalekisa. And la ngaphakathi kuma premises khona idlozi la ekhaya, ukwazi ukulwa ngisho nanedlozi eligadile because ungaphakathi. Uyabona baba, isitha masese ngaphakathi siyingozi kakhulu. Singcono isitha masekude le ngoba ukwazi ukuvala amagate. So abantu ke banabathakathi abangaphakathi endlini, khumbula akubona bonke umuntu emakuthiwa umthakathi owumthakathi ngoba ephatha umuthi. Khohlwa. Umuntu oba umthakathi omkhulu ngenxa yokuthi inhliziyo yakhe iyalwa, ngenxa yokuthi akakufisela into enhle, ngenxa yokuthi uyakuphazamisa emaplenzini akho. Khona abantu abathi noma umuntu kumele athandaze, kube khona mhlawumbe umkhwenyana noma unkosikazi athi awukahle ngalomthanazo wakho wona usunesidina. Every day uyathandaza, futhi mawuthandaza njena asilali nomthanazo wakho, uyabona usunesidina. Lapho wena ngaleso sikhathi uzwa kahle ukuthi kuyathanda umthanazo ngathi uyaxhumana impela noNkulunkulu osukumthandaza isikhathi. Okusho ukuthi uma uthi ufuna ukulwelwa, iba ready ukuthi kiwe empini. Khona abantu abafuna ukulwelwa kodwa bekho ready ukuthi akuliwe. Uma uzolwelwa, yes kuzonqotshwa. Ngenkathi kunqotshwa, lo muntu onqotshwayo naye ufuna ukulwa back. That is why kubalulekile ukuthi kuhlale kuhlanganwe. Uma kuhlanganwa kusuke kuvuselelwa
amandla noma engayiphi ngisho emasontweni baba amasonto angaba nama branch all over kubi branch yangakini kodwa kubalekile ukuthi ama branch amasonto abuye ahlangane wonke akhulume ngazilinye because kunendlela yokuvuselela amandla mangabe kuhlangene ngeke baba uthi unqotshelwa bese kuhlangenwe uthi mina hayi angiyi lapho ngifuna ukunqokhohlwa baba khohlwa emhlabeni ingakho nasesikoleni kumele uye khona phuma esikoleni uye ema university from my university uhambe emsebenzini from emsebenzini kuphinde kube nama meeting angaphakathi kunama meeting angaphakathi ubuye uthathe ushudwe Cape Town shudwe eLimpopo eMpumalanga kuthiwa mbosebenzela khona ubuye ushudwe phesheya kwelwandle if it possible. So abantu kusamele ba-understandiswe ngempilo abantu emqondweni nabo bane mentality yokuthi khona into engathi mayenzeke emhlabeni mase uyahlala phansi mase kuvele kulunge yonke into ngeke baba ngisho baba ungaba noNkulunkulu ukhulume nawo umlomo nomlomo esokuqala nje isithi amakuthiwa communicate nepower into otshelwa yona kuthiwa sebenza ipower besiyakulekelela emsebenzini wakho ayikho into ekuthiwa khamisa unwaya ubheke phezulu ukuthi unwayana kwakho lokho bese uthi hayi ngizoceba phela mina nginomakhandakhanda manje ngizoceba hayibo angicebi ngani nakho ukusa nginomakhandakhanda nako kushona ilanga ngicebi ngani khohlwa baba la into eyenzakalayo impilo isystem yempilo kuyaliwa bese uthola isupport ezokulwela ukuthi lwelwa masu yanqoba. That is why even nama politicians njengoba ziya kuma elections kulonyaka uwathole rawunda yonke eSouth Africa hayi ngoba ethanda it's because ayavuselela abalandeli babo la bekhona kuyavuselelwa baphinda bayayibonakalisa futhi benza yonke le nto yabo uma ngabe ungangiunderstand baba empilweni usazohlupheka ngoba uyohamba uzoqeda umhlaba uthi ufuna into ozolala phansi bese beyakuscema yilapho most yabantu abaskemwayo abantu abasuke befuna imali eningi ezakanye nabantu esebelimele engqondweni nalabantu abathanda ukuhamba begcogcoma ichocho ayenziwa le nto you sit down ubhekana nempi yipi impilo mina engilwa nayo okay lekhaya kwangena izilwane futhi kunezilwane ezilekhaya ubona ngani khona izilwane ziyangqongoza zabaphezulu kwezindlu ziyagcindezela kuphela ukudla kunomsindo kuyaliwa izilwane ezikhona okusho ukuthi impi yalekhaya before kucetshwe lekhaya before kuthiwe kuyacetshwa ngoba sebeyagula abantu kufuna kuqale kunqotshwe lempi yalezi zilwane uyacabanga ke makuthiwa idlozi lakho nomakhandakhanda ulwa nezilwane esendlini and nazo zisalwa ngenkathi kusaliwa kuzoba nempi ukuthi akunqotshwe izilwane ezisendlini mase inqotshiwe izilwane sekushaya umoya mase kushaya umoya sekuyahamba kuyoliwa lebe seyivale khona izilwane emhlabeni. That is why even abantu abathandanayo uma sebelwa kakhulu abalungise lengxabano yabo kube nokuthula endlini bese kuyonqotshwa izinto ngaphansi ngoba once kwaba nomsindo within the household uzothi emsebenzini ufika uqabane nabantu bese emqondweni wakho uyalimala kube sengathi uthakatha emsebenzini kanti indaba usuke nawo lekhaya akukho ukuthula lekhaya. So ngithi ake ngifundisene because uyabona njengoba kade ngibhizi kangaka lezi insuku ngibhizi kakhulu lapha edamini kunezinto eziningi engiyibonayo ukuthi abantu bakithi balimala la and nenkinga zabantu ayifani nenkinga zabantu ayifani khona umuntu osuke senenkinga mangathiwa siya ngokwasemabheke ngathiwa sezi overdraft uyacabanga umuntu mayilungiselwa kusazopheshwa lo mgodi obusuvulekile empilweni ngoba abanye basuke sebefisa nje ukuyibulala kumele kukhishwe lezi zinto ezimenza afisa ukuyibulala abe suicidal kumele kukhishwe lezi zinto lezi ezimenza azonde wonke umuntu kumele kuqale phansi ungqondo wakho uphinde ubuyelise kabusha kuyimama umuntu esebenza imali enqoba ukunqoba baba akuyonto engathiwa uzolala manje uvunqubile kusasa ngoba awuzazi ukuthi uvalwe yini kuliwa nalento esuke ikuvalile and into esuke ikuvalile isuke ifuna usupport yona versus labazali bakhe abakhomba endleleni. That is why even nengane encane umzali udela imali yokugcina athamba esikoleni because ikhona izinto ezilwayo if ingane ingafundi esikoleni ifika ibhema insanga ibhema ama drugs esikoleni ixabana nothisha ingane kuze kubizwe yena umzali cabanga umzali udela yonke into umzali akhokhe imali kanzima athi ayifundi ingane ngokuthi khona imimoya enganqotshiwe imimoya ivele yenza ingane ingaphasi esikoleni ingabezwe othisha ibhemela insanga ingane mawufuna iphase uzokwenza njani ngeke uyithethise
uzokwenzani uzolwa nalezinto ezilikhaya ezenzeni egcindezela ingane ngenkathi kuliwa nazo kumele iphume ayikho into ephuma ingalwanga izofuna ukulwa nawe ilwa ifuna ukulwa nawe ilwa uma ngabe ilwa ifuna ukuthi udayise lo muntu lo okulwelayo kakhulukazi bengabe kuliwa ngendlela emhlophe so kunezinto efuna bayi-understand abantu ingangithi ngiyicacisele because angifuni umuntu ozosuka leso kwakhona athi uzofuna umakhandakhanda kanti uyongena empini yemndeni yakini xabela ibheke phezulu kumapeketwana ngenkathi umakhandakhanda esakulwela ukunqoba lempi yomndeni uyasuka wena uthi awuletha amamiliyoni umakhandakhanda lapho khona impi engakubulala kusasa aqale kuliwe nalempi ezokubulala aqale kuliwe nalempi ekwenze wasinka enkingeni aqale kuliwe nanto ekwenze waba kuma overdraft akufilwe that particular hole once yafilwa sekuyoliwa nempilo khumbula ke nawe empilweni baba iba nayo into othi nansi into mina engifuna ukuthi ngicebe ngayo empilweni ngoba ayikho lento umuntu athi hayi ziyaphethe into zami nje King ngifuna ungisize sengifuna ukuba rich imali mfethu urish nje wenza umsebenzi imuni empilweni hayi King nje kodwa hayi angakenzi lutho ngisacabanga kodwa nje hayi usuhlangene u7000 ngamakhandakhanda ngifuna ukuba rich baba lalela thatha lo 7000 wakho hamba ukwenza icertificate thizeni hamba wenza icertificate thizeni uapply ngecertificate hamba uyofuna umsebenzi thizeni uyabona into ozokwazi ukuyenza uma usuba nama challenges kunezinto ezivala indlela yakho ivule kanzima ila singena khona vula indlela kube nezinto ezivalayo sesiyangena thina pho ongafuni ungizwe lapho yindaba angafuni hayi mina nginalutho mina uyabona kodwa ngizoyiboleka imali ezalayo ngifuna umakhandakhanda ama scam athi boleka imali ama scam athi resign emsebenzini ukuze ucebe ayikho lonto ama scammers athi dayisa imoto ukuze ucebe ama scammers lawo empilweni you protect what you have so that you will get more you protect what you have awukwazi uthi ufuna usizo ufuna impumelelo kodwa udayisa okukhona unethemba ukuthi khona ozokuthola ayikho lonto King manje ngifelwa imoto kanjani hayi zidayise ezifayo letha imali ngizokusiza ayikho lonto ayikho lonto le ayikho lonto le kusuka kuyiskema leso hayi manje na ngifuna imali eningi hayi uzowuthola u5 million hamba orizana emsebenzini uthola imali bese uletha nje u120 fusak scam leso how iscam leso empilweni lokho nakho akhela phezukwakho awungene esikweletini awiboleka imali ngoba uthi ufuna ukuyofuna usizo inhloso kumele uphume esikweletini that is why ngazi ngathi mina uma ufuna ukuthenga umakhandakhanda thandaza ebusuku ngo12 khayisa ikhandlela ubeka ishumu uthi nina bakithi nginikeni imali kamakhandakhanda bengabe nuvumile nginikeni imali yawo ngifuna ukuthenga ukuze nami ngibe kulomndeni kamakhandakhanda ibisiyaqhamuka imali bese uyawuthola umakhandakhanda na into engishoyo mina hayi kodwa uthi uyoboleka imali uyocela imali kubaba wakho uyocela imali kuma wakho ngoba ufuna umakhandakhanda ayikho lonto le enze plan uma kuukuthi kumele uthole umakhandakhanda izokwenzeka iplan makuthi kumele ungawutholi ngeke izenzeke iplan simple as that yabo so iclear lento bese mangabe sihlangana qiniseka uyafika ngoba masihlangana kusuke kuvuselwa amandla kusuke kubuyiswa amandla kadulwelwa yabona kunegaba osulwele kusona so manje buya ulanda amandla ingakho lapha edamini ngakha ngenzela abantu baba nomakhandakhanda mabelanda amandla bafike bahlale kamnandi belanda amandla mase kuyabuya kuyiwa koliwa amandla alandwa amandla nje noma yinini uhlahlalulana kuyimanje ngephasika siyobe sihlangene sonke lapha yana sonke lenhlanhla ayikho imali ekuzothiwa angingene ngemali noma phathi imali engaka cha ngekushiwo lonto kodwa sobe sihlangene sonke ngoba inhloso yini ukuvuselela amandla lapha.